uNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye isithulelo ayiphakamise lapho ke kancane udumo kuNkulunkulu ayivumi niyangizwa kodwa nonke asikhohleke lento angazi ukuthi ayifuni ukusebenza la kwagatsheni ugatsheni inhlale kude kangaka uzohlala nomfundisi hawu madoda umuntu osamukelayo hlala ngapha umfundisi mhlambe nabanje bakhona ababili bebengayitholi indawo bakhona abanye ababili abadinga indawo abahlezi kabuhlungu nehlala ezimbili la phambili ayikulungela siqhubekeke akathi akekho siyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi sikwazi ukufika la kule ndawo kuseyashini babunduka liphansi kweTaylor's Hall kwakwenzekeni ngehashi bantu bale ndawo asidluleke ningangiphenduli indaba yashini asibonge kakhulu ke konke osekwenzakele ngiyabonga kakhulu ngoSunday School ngiyathemba ukuthi uzoba khona nowala ngoba ngiyabheka ngiyawubona hayi ufikile na ufana nami lo Sunday School sibonga ikhwaya lasemafakatini abafakazile bonke siyabonga bonke abakhulumile siyambonga uNkulunkulu ngiyacabanga ukuthi kuyadinga silungise uhlelo lulungise uhlelo ngesonto alifuneki uhlelo olude kangaka yabona manje nje labantu abahlezi la bakhathele inkonzo isezuzwakala uphelile u2 hours sihlezi sekusele hour lesithathu silalela inkonzo niyabona ukuthi akuhlelo ngiyacela ke angikhulumi nani nodwa la WhatsApp uvuliwe YouTube uvuliwe abantu abake baconsult mina masebenza uhlelo lwangumgqibelo alifani nohlelo lwangesonto asikulungise lokho nale item enithandayo yabafundisi babingelela yayakhelwa abefundisi mabemenyiwe umfundisi wendawo enabefundisi abamemile khombisa ukuthi uyaba recognizer hayi abafundisi basentabeni niyayibona lona khombisa ukuthi uyamhlonipha umfundisi ommemile akasibingelele manje item le ngokwami engadingeki bese kuzoba le item le ukhulumile umama amazwi obuhlakani ukhuluma enye into lapho sekuyabonakala ukuthi bakopele kule yayizona obekubhala ukuthi uMamZibanda amazwi bekuyigraduation leyo bekuyizifundiswa lapho lana abazalwana sikhuluma ngamazwi ani obuhlakani yikho ngithi ke kuyosiza ukuthi omngcono masiyenziwe lento program bese niyithumela kumina nithi ngicela ngibe novo nami bese ngiyabeka angazi uma nginayizwa le ndaba engishoyo amazwi obuhlakani nje esontweni nje ayakuhlangani impela ngoba uyedwa iphi ukuhlakanipha uSolomon akekho umunye waphiwa ukuhlakanipha emhlabeni ulize lithi iBhayibheli ke uma khona ufuna ukuhlakanipha akacele uNkulunkulu kodwa akazazi yena uhlakaniphile angakuveza ukuhlakanipha kwakhe kuphi phambi kwabantu ngibheka nje le program ngiyagijima asifunde angikhulumi ngani kakhulu la ngoba vele kuba umoya njengoba ngisho ukuthi kuqala iprogram eyizona eyafakwa ku WhatsApp asiyaqhamuka amazobuhlakani ngicabanga ukuthi okunye ke uyayibona le program le eyomcimbi akuyona esonto kuze kuyobongwa ekugcineni liyabonga izwi lenkosi liyabonga izwi lenkosi libonga ngokukhuleka kubongwa kuyena mayilana nje khona ozobonga akuyona yangesonto le program yangomcimbi othize njengalo wayizona ngiphena amanzi ke ngathi ngizowadinga khona lawo sizama ukulungisa ukuthi umuntu azi owenza iprogram yangomgqibelo lo noma yangesonto kusho ukuthi ke yangesonto ayikhombisa ukuthi sisenkonzweni ibe mfushane sijahe ezweni asidluleke siye ezwini lethu lenkosi yanamhlanje ngaphambi kokuba siye ezwini lenkosi ngoba sizeke la kule branch
ngicela ukubona abantu angisuke kulento le ngicela uyipause. Ngicela ukubona Nkosi ngokuka ngezenzo chapter 15. Sofunda izenzo chapter 15. Sifunde uverse 14, verse 14. Ngiyacela ukuguqa ngikhuleke sithandaze. Baba egameni elihle lomfelo wethu Jesu ophilayo siphambe komso bakho Nkosi ngiyacela ukuthi ube kanye nathi qhubeke ube kanye nathi ngomoya wakho ingcwele uzambule ukhulume siyabonga ngakho konke osekwenzakele kulezi inhlelo eseziqhubekile siyakudumisa Nkosi isisekelo sebandla abantu abasha uSunday school siyawubona qhubeka ke Nkosi wenza umsebenzi siyabona usemsebenzini ngoba isikhathi sesisincane Nkosi Jesu uyabuya uzolanda ibandla lakho. Umbuzo omkhulu uthi kambe uzothola abangaki la kithina bakhona yini bona abayoqualifya. Siyacela ke Nkosi usisize uJesu Kristu inkosi yethu ephilayo uJesu Kristu inkosi. Amen. Izenzo chapter 15 sizofunda ke sifunda no verse 14 kuphela. Itheme ke yale nkonzo ithi ukuhlela kukaNkulunkulu ngebandla. Ukuhlela kukaNkulunkulu ngebandla. Sizovula lendlu ke ngokusemthethweni phansi kwasentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa igama lebandla lelo. Ikhaya lezwi igama le group ka WhatsApp enabalungu angaphezulu ka 7200. Uma ungekho ekhaya lezwi buza okumemile uzokutshela kwazi ukuthi kungenwa kanjani ekhaya lezwi. Ikhaya lezwi ke liqale ngo2020 liphansi kwasentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa kodwa ke lizimele ngokuthi kuhlangene amabandla amaningi ekhaya lezwi kunabefundisi abaningi ekhaya lezwi namabandla awo. Ubaba uNsibandeka akabaphethe uphethe yena lapha anikezwe khona entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyambonga kuNkulunkulu. Sizokhuluma ke ngokuhlela kaNkulunkulu ngebandla. Ngokuhlela kaNkulunkulu ngebandla la eHashini Taylor's Holt. Ngokuhlela kaNkulunkulu ngebandla lonke lika Jesu azobuya lande nangokuhlela kaNkulunkulu ngebandla lasentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. So wonke umuntu ozazi ukuthi uyilungu lebandla lentshumayelo iqondene naye. Fundeka ke kanje uSimiyoni uselandile ngokuhlela kaNkulunkulu ekuqaleni ukuba athathele igama lakhe isizwe kubo abezizwe. Ngiphinde uSimiyoni uselandile ngokuhlela kaNkulunkulu ekuqaleni ukuba athathele igama lakhe isizwe kubo abezizwe. Leli verse ke lisitshela ukuthi liyini ibandla. Uma uhlangana nomuntu ekubuza ukuthi yini ibandla, ibandla abantu abakhethwe uNkulunkulu kwabezizwe wabathathela igama lakhe. Kusho ukuthi lapho engakhonzwa khona uNkulunkulu egameni lika Jesu akusilona ibandla lakhe. Ngoba ukhetha abantu kwabezizwe wabakhethela igama lakhe wabanika igama lakhe. Okungukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Awuseyena umntwana wakwaNsibande noma wakwaNdlovu, usumntwana kaNkulunkulu. uNkulunkulu sekukhethele igama lakhe. Ibandla ke lelo. Ngamanye amagama kuyaphela ukuthi ngithi ilibandla amaLuthela, maWeseli, African Gospel noma yini sikhethelwe igama lakhe uNkulunkulu ngokuthumela indodana yakhe uJesu Kristu. Mhlambe beningaliqondi igama mawuthi yini ibandla, abantu abazuziwe bakhishwa kwabezizwe uNkulunkulu ebakhethela igama lakhe finish. Ibandla lelo lasezulwini. Ibandla isizwe sikaNkulunkulu asithathele igama lakhe isizwe ngoba sesibaningi ngendlela emangalisayo ngoba sibandlulule. Bese ke isizwe ibandla lakhiwa amalunga ebandla. Amalunga abandla ayabizwa nawo akhethelwe ukuba aphathe igama likaNkulunkulu.
Ibuze njengakaqhubeki wena la uphila khona uyaziwa nje umntwana kaNkulunkulu. Ayisaphuma inhlamba. Awuyihlukumezi izilwane. Izinja uyithuki, inhlamba phela ukuthenjeni nxe. Ayiphumi. Inhlamba leyo. Mawuthuka inja uthuka isilwane sikaNkulunkulu. Mawushaya inja ukhombisani yasaba ukusho. Ngisho ukhombisa ukuthi awuphilile ekhanda. Uyishaya kanjani into ongakwazi ukuyitshela ukuthi uyishayelana. Ngoba izophinda yenze lento oyishayele yona. Ukhombisa ukuthi wena ungaphile ekhanda. Uyayibona lonto? I-train iyatraineka inje uyitshela ukuthi ayisuka iphume. Uzoyibona nje i-train ilivela iphume. Manje musijwayeza ukuyikhipha ngenhlamba uyanqanqezela. Hayi bazalwane, sivala umnyango wezulu. Abanye bahlukumeza amakati abawafuna. Bayawashaya, bawabulala. Isilwane mosihlukumeza, uhlukumeza umdali waso. Ake ngisho lento iyafika engake ngayisho ngelinye ilanga ukuthi umfundisi uZulu owathathwa insuku ezintathu efile. Kodwa unkosikazi wakhe wanqaba amabethi bamusa emoshwari wathi usashisa lo wakhuleka. After 3 days wavuka. Sono sakhe sokuqala sithola asenze eneminyaka ewu8. Uthi ngesikhathi eneminyaka ewu8 wezwe inkomo ikhala iphoseke emgodini. Mayifika kuyona kwafika izwi lokuqala lathi biza abadala bayisize. Bese kufike lesibili lathi nayidina nini inyama ibulala. Mfana ka8 years engayazi lutho ufaka uyipeleti niyabona ke lokho kokugqoka okusamabhayi. Wathatha isipeleti sakhe noma isiqhobosho wayiqhonqa yakhala inkomo yaze yafa. Mayisifile wamayobiza abadala bayithola isifile yahlinzwa kwadliwa inyama. Sono sokuqala sifike ezulwini kwathiwa usayikhumbula le nkomo yadlala ifilimu othi ngiyikhumbula. Wathi uNkulunkulu eyikhalile kimi njobe iphoseke emgodini. Yathi angithumela umuntu azoyisiza ngathumela wena ngakutshela wadina ulalela uSathane uthi inyama yakhe wayidina. Your first sin. Hlukumezani kilwane nizomthola uNkulunkulu ngosuku lokugcina. Uzothi ukholwe waqeda uyosha nezifebe neziphingi nabahlobongi ungazange ukwenza ngobuhlukumeza isilwane. Ngikhuluma ke ngabantu ababiziwe abafoma ibandla likaNkulunkulu. Ingakho ke itheme yethu ithi ukuhlela kungukuhlela kwakhe uNkulunkulu ngebandla. Nina ke ningukuhlela kukaNkulunkulu nikhengene engcenyeni yokuhlela kwakhe uma ehlela akha ibandla. Ibandla kulichaza kanjani umpostoli uPetro lapha encwadini yakhe yokuqala uchapter 2 verse 9 kuya 10. Uthi kepha nina niluhlanga olukhethiweyo ubupristi bobukhosi isizwe singcwele abantu abazuziweyo ukuze nishumayele ubukhosi baloyo wanibiza niphume ebumnyameni ningene ekukhanyeni. Ekukhanyeni kwakho okumangalisayo ekade nani ngesisizwe kepha manje niyisizwe sikaNkulunkulu enani ngahawukelwanga kepha namhlanje nihawukele. Sisizwe sikaNkulunkulu si uhlanga olukhethiweyo, a chosen race, uhlanga olukhethiweyo. Ngoba kazikhethiwe zonke inhlanga ezikhona emhlabeni, kodwa si uhlanga olukhethiweyo ukuze luvusele abantwana bakwaIsrael umhawu nomona, ngoba bona babe yisizwe sikaNkulunkulu esikhethiwe kodwa bengamlaleli. Kuthiwa ke sobupristi bobukhosi, isizwe singcwele abantu abazuziweyo ukuze nishumayele ubukhosi baloyo wanibizayo. Uyabushumayela ubukhosi baloyo kubizile wakhetha na. Ukushumayela ubukhosi ukuphila insindiso. Ubonakala uhlukile ukunabanye abantu ngoba wena uphila insindiso ukhethiwe. Umuntu maye umkhetha uyamdonsa umkhiphe phakathi kwabaningi. So nikhethiwe nina la eHashini ukuthi nibonakale ukuthi nikhonza uNkulunkulu. Ukukhethwa kwakho akubonakala ekhaya lakho. Ukukhethwa kwakho akubonakala usetekisini noma ukuphi ukuthi ukhethiwe. Ngoba lendlu ifanele igcwaliswe abantu bala eHashini, hayi abantu abavakashile.
kodwa kubiza nina eningaba la ukuthi niphile lensindiso ezoqoqa abantu bezela ukuze nithathe igama lakhe ngoba ibandla isizwe abantu abakhethwe kwabezizwe ukuze baphathe igama likaNkulunkulu. Kufanele mawuhamba umuntu akubuze athi awubaba ukhonzaphi, ngikubona uhlukile kwabanye obaba. Mama ukhonzaphi, ngiyakubona uhlukile kwabanye omama. Makuyintombazane ukhonzaphi ngoba uthwele noma uphethe igama likaNkulunkulu. Athi ke uverse 11 enikade ningesisi sizwe kepha manje niyisizwe sikaNkulunkulu enanikade ningahawukelwanga kepha manje nihawukele. Akufanele sidlale ngomusa ukuhawukela. Ingakho ke kuthiwa lokho kwenzeka namhlanje kungukukhetha kungukuhlela kukaNkulunkulu ngebandla. Seniyibandla ke manje ngokuhlela kaNkulunkulu. Kufanele ungawenzi ize umusa kaNkulunkulu. Ngishilo ngathi nani ngahawukelwe sonke ngizifake sasingahawukelwe sihawukele. Sasingakhethiwe sesikhethiwe. Kwakukhetha isizwe sakwaIsrayeli kuphela. Kodwa ngenxa yokungakholwa kwabo kwase kuvuswa thina wathi mayiprofeta uJohane uMbhaphatisi wathi uNkulunkulu uzovusa abantwana bakaAbraham kulawo matshe. Wayesho thina ithini sibizwa ngamatshe savuswa saba ngabantwana bakaNkulunkulu. Okubhlungu ukuthi lelitshe elivusiwe labo mntwana kaNkulunkulu lizomjivaza uNkulunkulu limhlekise ngoSathane uNkulunkulu ungahlukani nesono. Kuyahlukana nesono. Uyasivuma isono sakho uhlukane naso. Ngoba mawungahlukani naso ulengela kumaHebheru 10 verse 26 la kuthiwa ulaka lukaNkulunkulu ulukuhlalele kanye nomlilo oshisayo ozobuqeda amaphikankani abantu abona nabenza isono ngamabomu. Ngakho ke kufanele singawenzi ize umusa kaNkulunkulu. Umpostoli uPaul kuGalatia 2 verse 21 uthi angiwenzi ize umusa kaNkulunkulu ngokuba uma ukulunga kwami kungokwemvelo ukufa kukaKristu wafela ubani. So masingakwenzi ize umusa kaNkulunkulu. Kungumusa lo. Umusa into yenzelwa ingakufanele. Umusa. So kahle singabantu abebefanele babe izinkuni zesihogo. Kodwa uJesu wasifela esiphambanweni. Asikubonakaliseke lokho ukuthi silandela umqalisi nomphelelisi okukholwa kwethu amaHebheru 12 verse 2 mangaphazama. Silandela umqalisi nomphelelisi okukholwa kwethu. Yena owathi eyibekela intokozo ezulwini kodwa wadela wehla wezemhlabeni. Uma kwenza ke lokho yini thina singadela komhlaba. Yikho ethi othanda ukuzemva kwami makazidele okokuqala lokho kwesibili athawathi isiphambano sakhe angilandele. Uzidelile yini wena na? Uzwele umfundisi ezithoba phambi kwenu uthi uyaxolisa ukuthi akamlalelanga uNkulunkulu. Ungazideli lokho. Uma uzidela ukhetha uNkulunkulu kunengcebo yomhlaba. Uma uNkulunkulu ekubiza emsebenzini wakhe usebenza uyamhlonipha uyeke umsebenzi wenzeke lokho akufunayo ngoba yena uthe igolide nesiliva lingelanga. Ngakho ke uma ke ubupriesti baguqulwa namhlanje budinga ukuguqulwa ubupriesti. Ngokuba ke ngiyazi ngizwa ngithini. Inkonzo yobupriesti yayibekwe kuMose na kuAaron. Kuthema kufika uJesu inkonzo yobupriesti yaguqulwa. Saba nompriesti omkhulu okunguJesu. Namanje ke nibandla eliholwa ubaba uNdlovu. Kodwa sekufikela kuguquka khona ubupriesti. Mabuguquka ubupriesti yonke into iyaguquka. Kuguquka impilo ngoba thina la entabeni yendlu kaJehova siphila izwi. Silalela izwi. Ngoba ulizwi uthe uyena indlela leqiniso nokuphila. Ngeke simbone uyise ngaphandle kwakhe. So sihamba ke ngezwi asihambi ngokubona. Sihamba ngokukholwa. Ngakho ke njengoba eshilo umzwile umholi wenu uthi uyazithoba
ufuna ukuba umntwana, uqala phansi yonke into, indlela enhle yokumukela izinto. Ake ngilinganise sithi uneglass la. Kule glass oyiphethe inamanzi. Noma ngithi inobisi. Yafana noma ingabe inani kodwa lokho asithi ke inobisi oluhafu. Wena ufuna ukuphuza ubisi noma ufuna ukuphuza amanzi. Kodwa mawusuthatha amanzi uyigcwalisa sekulahleke kokubili, alisekho ubisi, awasekho amanzi ngoba akwazi akusenalo igama. So bekubiza ukuthi mawufuna amanzi uchitha ubisi oluphakathi uyiclean iglass bese uthela amanzi bese uyaphuza. Ngakho ke ukuze singene kahle singabi nezinkinga entabeni yendlu kaJehova, khipha okudala ukususe ukuthi ngifuna uba umntwana njengoba uNdlovu khona ngizofunda. Ngikhuluma ke futhi nabasewilo la njengoba ngikhuluma ngiyabafaka kulento ngoba ukhona umholi wabo ubaba uMvangeli uZulu nabo ngokunjalo manje ngene entabeni awungeni nakho konke lokho kunakho ngoba ufuna ubungcwele obusezweni likaNkulunkulu. Awukwazi ukuthi ungazikhiphi izinto ezizodala ukuthi ubungcwele bo-affecteke. Kufanele kuphume yonke into ube clean, wamukela ubungcwele uhambe ungcwele phambi kaNkulunkulu. Ngoba kuyoba buhlungu seningenileke niyiwilo noma niyitailors hold emva kwalokho liyahlwitha ibandla senisele. Hawusisala kanjani enganisasho sathi sihambisana nabo laba bantu abasekho. Uyafona ufonela uBomtsibande olibambayo uthi asimazi ushonephi sibone impahla zakhe. Ngaphela mase kuhlutha yabo mangahluthwa manje lesudu leyo sihlala umvudlana laphansi. Uthatha umzimba uguqulwe. Inguba iguquleki hayi ngoba ingaguquleki yosala nje laphansi. So ke uyofona ufuna umfundisi wakho ungamtholi sehlwithiwe usele wena. So zisizeke uphila impilo engcwele ilokho esikwenzayo nathi entabeni. Siyazituba ukuba singathi sesishumayelile silahlelwe ngaphandle. Sizelulela kokungaphambili ukuze sikubambe sakubanjelwe uKristu wenze njani wavuka kwabafileyo. Ngoba mayisebuya uJesu kokhala itilongo nangenhloko enkulu ezulwini kuqhekezeka amathuna kuqale kuphuma abasemathuneni benemizimba emisha. Uma thina sisaphila siyoguqulwa ngokuphazima kweso sifane nabo bese siyenyuka sifike emafwini. Amafu ayinqola kaNkulunkulu ezosithatha isise kuJesu ephezulu emoyeni. Masifika kuJesu siyahlangana sonke uyasihola sisa kubaba wakhe. Ngakho ke ngeke ukwazi ukuvuka umoya obusufika. Ngeke ukwazi ukuguqulwa uma ubungcwele bungekho. Ubungcwele bupheleliswa ngokuthi ube nomoya ongcwele. Mawungenayo umoya ongcwele ubungcwele aphelele. Ngakho ke ungasali. Njengoba sesiyibandle lodwa eWillowfontein nala iTailors Hall. Ngiyanicela ukuthi uyiclean ingqondo yakho, uclean umzimba wakho, uclean umphefumulo wakho ngokuvuma izono, uhlanzwe egazini likaJesu ukuze sibe munye sihambisana. Ngoba uzobona izinto zingakulungeli wena, zibalungela abanye, kanti wena wenze lento eyenziwa abaFarisi uJohn uMbhaphatisi kuMatthew chapter 3. Ngesikhathi uJohn uMbhaphatisi ebavumisa izono ebabhaphatisi. AbaFarisi ngoba bezazi ukuthi bangabefundisi asizuvuma zona thina siyobhabhadiswa kuphela. Wathi uJohani inzalo ezinyoka. Ubani onibonisa ukubalekela ulako oluzayo na bezani izithele zifanele ukuphenduka. Yilapho ke lasho khona wathi kambe nina nithi ngabantwana bakwaAbraham. uNkulunkulu angamvusela uAbraham abantwana kulawa matshe. Nempela waseyabavusa sesikhona. So kase uphathe kahleke umusa kaNkulunkulu. Siwuphathe ngezandla ezifudumele ungalahlekelwa yikho konke ngento encane. Into encane nje. Angazolinganisa ngani. Bese sithi ke sila emhlabeni khona izona ezincane kanti ziyafana zonke. Nanoma ngasiphi isono uyalala. Ngakho ke ake sisondeleke kuNkulunkulu. uNkulunkulu wethu uyasithanda. uNkulunkulu wethu ufuna singene ezulwini. uNkulunkulu wethu uthumela indodana yakhe uJesu ukuba azosifela esiphambanweni, ukuba azosithenga ngegazi lakhe. Namhlanje ke siyibandla elilodwa entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa.
nobamba ngendlela umlando wakhona nokuthi laqanjwa kanjani igama kodwa mhlambe kusemqoka yilokho ngikusho ukuthi siyanamukela eTaylor's Holt siyabamukela eWillowfontein sisazoya ke kodwa ngenyanga ezayo kodwa ngizama ukuthi ngoba mhlawumbe uNkulunkulu onginike elinye ivesi elingafani naleli angikukhulumelanga ngoba ngiyazi bakhona ngithi bakhona ababuZulu uBabuKristu yenkosi bakhona kuhle kakhulu ke siyabonga mabekhona ngithanda ukudlula kuleli verse elithi ngokuba sihamba ngokukholwa asihambi ngokubona baseKorinte besibili chapter 5 qala ku verse 7 ngakho ke simisibindi singathanda kakhulu kwahlukana nekhaya lisemzimbeni sihlale ekhaya lisenkosini ngenxa ukuthi sihamba ngokukholwa sihambe ngokubona kodwa sihlezi kuleli khaya lisemzimbeni ngenxa yenu ngoba kusho ukuthi uNkulunkulu usathanda kunezinto afuna ukuthi asisebenzise kuzona ngale kwalokho mina nje ngingedwa ngingathanda ukuba ngibe sekhaya elisenkosini ngoba mawusekhaya elisenkosini uphephile akho sathane akho lutho la siyalwa imini nobusuku silwa izimpi zesitha esingusathane lithi ke lelizwi simisibindi singathanda kakhulu ukwahlukana nekhaya lisemzimbeni sihlale ekhaya lisenkosini ngalokho futhi noma sisekhaya noma sisemzimbeni sihlose ukuba sibe ngabathandekayo kuye yileyo nto kufanele kube yilona loyo ayinake hlosa ukuba ube ngothandekayo kuNkulunkulu hayi kumfundisi hayi kunoma ubani umuntu ngoba umuntu akanalo izulu akanaso isihogo kuzokusiza ngani ukugada ubabunsi bande uphi ngenza ukuthi ngoba ukhona lo iso lakhe liphezulu kwakho so ke thina kufanele sihlose sonke ukuba ngabathandeka kuye izinto ezizenzayo kube izinto ezizomenza jabule at verse 10 ngokuba thina sonke simele ukubonakaliswa phambi kwesihlalo sokwahlulelwa sikaKristu ukuze lo nalo yamukele njengalokho akwenzileyo sonke simele ukubonakaliswa ukuze kube lo naloyo amukeliswe njengalokho akwenzile sila emhlabeni siyasebenza umsebenzi wethu usazovivinywa ukuthi usebenze kanjani uhambe kanjani uhamba nje ungena eTaxini edrobheni uthi yogrosa wena usemsebenzini kumoya ngoba kunezilinge ezizofika kuzoba nabantu eTaxini abaxoxa izinto ezithize zikulimaza emzimbeni usulimele njalo so ngaso sonke isikhathi sisempini lempiki leke inqotshwa ngobungcwele uthi uNkulunkulu ku Leviticus 11 verse 44 ngokuba nginguJehova uNkulunkulu wenu ngalokho zingcweliseni nibe ngcwele ngokuba mina ngingcwele sizingcwelisa ngoba yena engcwele kufanele sifane naye asikwazi ukuhlala naye ekhaya lakhe singeyona into ayiyona ingakho uSathane waxoshwa nengilosi zakhe lithi ke mina ngingcwele ningazingcolisi ngezilwanyana ezinwabuzelayo emhlabeni yazazi ilwanyana ezinabuzela emhlabeni kuthiwa singazingcolisi ngazo angikhulumi ngelwane zenyama mina ngikho enyameni izilwanyana lezi zona esithi zincane ziyachazwa ezinye zazo lapha kuEfesu chapter 4 verse 25 ngakho lahlana manga yazi abazalwane bayakhuluma mama abazalwane bayathanda mama akathanda ukukhuluma iqiniso mangabe nje ake nje wasophuma la bese ngibuza omunye yazi ngifuna babundlovu uphi babundlovu uzothi unqena ukuthi athi angimazi ngicabanga ukuthi ushone ngala ngishone khona babundlovu ngimthola amanga lawo into uma ungayazi awuyazi oyaziyo uyayazi ngiyibona lonto so lithi lahlana amanga nikhuluma iqiniso yilo naloyo nomakhelwane wakhe lokhu singamalungu omunye komunye njengoba sesihlangene nje singamalungu omunye komunye asithandaneni bazalwane ngothando likaKristu uma umthanda umfowenu awufuni ukubona egqoke ifindo likaThayise elisithele ngapha uyamtshela ukuthi lungisa uthayi wakho nasekukholweni kunjalo awuthula ubona umzalwane ebhukude ezonweni ngaphandle ukuthi mayisenitshelile wathi cha sengiwile ngiyekeni ngangikhathazi hayike niyamiyeka kuseshila mayingakasho msindise uma uphule uthi uJakobe 5 verse 19 and 20 owephula
osizile isona esidukayo uyositshekela inqwaba yezono. So sonke nje osikhona sigadene kunezono yozufu ungazange uyikhumbule owazenza. Ngakho ke qoqa abantwana bakaNkulunkulu endaweni ehlukeneyo ubalethe la ebandleni. Ubaba uzobe sebathatha abalethe ekhaya lezwi. Kunezono inqwabe ezositshekelwa yakho ongayazi. Uthi uzivumile ozikhumbulayo uthi uyaqhamuka ukuhlangatshezwa ngomqhele ngokusebenzile. Unequlo lakho labazalwane owabasiza ungazange ushumayele ngenkambo yakho nje. So ake sifunde ukuthi simsebenzele uNkulunkulu ngobungcwele sihlose ukuba ngabathandekayo kuwe. Lithi ke lahlana manga nikhuluma iqiniso lo nalo kumakhelwane wakhe. Lokhu singamalungu omunye komunye. Bese lithi thukuthelani ningoni ilanga malingashoni usathukuthela. Ubani okwazi ukulala ethukuthela? Yalaleka mawuthukuthela. Nange phamisisana uthi yalala yena ethukuthela. Yamdabukela ke yabona wena olala uthukuthela yophaphama esihogweni. Ngoba phela lisho lokhu uthi musulala uthukuthela ingashonela ngithukuthela. Buyisana nomuntu ohlukumazane naye. Ngoba phela sisenyameni ngempela ikhona into ezovela ikuhluthule. Kodwa sheshe ubuyisa ingqondo hayibo ngiyona manje. Akufanele ngithukuthela ubuyisane nomuntu. Bese lithi ke ningamniki uSathane indawo owebaya ngabeseba kepha kunalokho akhuthalele asebenze okuhle ngezandla zakhe abe nokokwabelo swelele. Umuntu wake wantshontsha isikweletu sakhe ukuthi asebenze kahle abele abampofu. Ngiyangizwa kodwa mhlawumbe usemncane wontshontsha amapentshisi emzini womuntu esikoleni. Wontshontsha izithelo, ntshontshe amaqanda, ntshontshe izinkukhu. Umuntu engaboni nipheke nidle bese nicashe ukuthi niyahlupheka. Yebo nanihlupheka kodwa nanenza isono. So kubiza ukuthi usivume isono yoxolisa kwamakhelwane. Sake sabamba inkukhu yeni nje sayidla la ekhaya siyaxolisa. Kufanele ngoba uphila ivangeli. Uma wonile nomuntu nonene nomuntu ukhona intambo kwelika moya ebopha iqakala lakho neqakala lakhe. So uma ungayo inqamula mhlawumbe umfana othandana naye nahlukana ungamalile noma intombazana othandana nayo nahlukana ungayalile kukhona le ntambo enixhumanisile yothi umasha ubheke ezulwini ibimdonsa ngesikhathi imdonsa ithi hawu usibanibani ezulwini athi inkosi angikwazi ukusala uma usibanibani engene ezulwini nani wayeyintombi yami bese ithi inkosi akakwazi ukungena nalo phile bonke ubungcwela uzange umthetho usindisiwe shona esihogweni. So buyisana nomuntu owonene naye azi ukuthi ususindisiwe ayisekho le ntambo ebenixhumanisile. Ngamanye amagama mawulalela indodana yolahleko uma isithula umqondo usubuyela ithi iBhayibheli sekusile yathi ngizobuyela kubaba ngifike ngithi baba ngonile kulo izulu naphambi kobuso bakho. Ukuthini lokho na uma wona kuNkulunkulu uqala ufuna ukubuyisana nawe uvuma isono sakho uhambe uyobuyisana nomuntu owonene naye ngoba kufanele azi ukuthi usindisiwe. Angazi ukuthi ke asebebadala laba behamba khona bathi bese sebusheni useyintombi usumkhulu namhlanje ngesathi seyinsizwa nentombizana namhlanje kodwa iqiniso nje ke lisho kanjalo ngizolibeka hamba uyonqamula intambo enixhumanisile ngoba ngeke niye nobabili ezulwini kufanele esihogweni isihoga sinamncele onesono esincane uyangena esihogweni kanti ezulwini onesono esincane akangeni. So wena ukuthatha ukuthi isono esincane angixolisanga kumakhelwane bese ke ekudonsa umakhelwane nongena naye esihogweni. Ngakho ke kubiza ukuthi sibe yibandla eligeziwe ngegazi likaJesu. Sibe yibandla elicwaliwe lenziwa labalihle njengoba esho uEfesu chapter 5 verse 25 no 27 lithi madoda thandana umkenu njengalokhu noKristu ulithandile ibandla wazinikela ngenxa yalo
ukuba alingcwelise alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi. Amadoda kuthiwa wathanda omkabo njengoba uKristu ethanda ibandla. Asikho ke lapho ngiyadlula nje na ufanele kuzwe lokho. Kodwa indlela alithanda ngayo ibandla uJesu wenzani? Uyazinikela ngenxa la ibandla. Alingcwelise, alihlambulule ngesigezo samanzi esiyizwi. Njengoba ngimi la ngikhuluma lezi zinto engizikhuluma yazikhulunywa yimina. uKristu ungcwelisa ibandla lakhe lila kunini. Ufuna libe ngcwele lingabi nasihla. Uligeza ngani? Ngesigezo samanzi esiyizwi. Izwi likaNkulunkulu lingamanzi asigezayo. Emva kwalokho sekufanele ukuthi ubhabhadiswe, ugcwalise inkonzo yokuphenduka ngokubhabhadiswa emanzini. Kodwa indaba iqala ezwini, izwi liyisigezo samanzi. So ke ungafani netshe. Itshe ozolithela ngamanzi uthatha isandla uliqhephula uthole lomile phakathi. Ungafani nedada elingena emanzini liphume ngale alinawo amanzi abe iginqikele. Kodwa alisebenzi izwi likaNkulunkulu. Ungabi ngolizwayo kuphela uzikhohlisa, kodwa lizwe ulenze ngoba lokho ikhona ukuzokungenisa ezulwini. Kunjalo ke ukuhlela kukaNkulunkulu ngebandla. Masikhuleke. Baba, egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo, siyabonga Nkosi ngalolu suku, siyakudumisa. Siyabamukela Nkosi abantwana bakho obakhethileyo ukubeka igama lakho lapha eAshine Tailors. Siyabamukela Nkosi emndenini omkhulu wasezulwini. Ngiyacela Nkosi ukuthi protection oyibekile entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa yehlele nakubona ngoba sebeyingcenye yentaba. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi isibusiso sibekile kule ntaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa sehlele naphezulu kwale branch yalapha eTaylor's Hold. Siyakhuleka ke uNkulunkulu wethu sibabeka kuwena balondoloze njengenhlamvu yeso lakho ushilo kuMahubo 17:8. Thumela amasosha akho ezulu njengoba ushilo kuMahubo 34:7 wathi ingelosi yakho yamisa nxa zonke kwabakwesabayo ibakhulula. Siyacela Nkosi ukuba isandla sakho sihlale phezukwabo nemindeni yabo njengoba ushilo kuMahubo 139:5 wathi umuntu wakho uyamzungeza ngemva nangaphambili ubeka isandla sakho phezukwakhe. Ngaphezu kwakho konke Nkosi bavikele ngoIsaiah 54:17. Asikho isikhali esilolelwe bona siyophumelela. Nolimo olubavukelayo uthe uzolwahlulela. Ngibanikela kuwena ke Nkosi sebeyiyo ibranch yasentabeni ngokusemthethweni. Msize Nkosi umntwana wakho ubaba uNdlovu ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Umuphe lobuhlakane bokuphatha izimvu zakho. Umbiyele Nkosi yazazi izimpi zakhe. Mlwele Nkosi izimpi zakhe. Ngiyakhuleka sibheke wena, sekho omunye singambheka. Sibheke wena osezulwini, wena odala umuntu, wena owazi ingqondo yomuntu, wena onesihogo, wena onezulu. Sithi Nkosi ngenelela ekhaya lika baba uNdlovu, ngenelela kuleli bandla. Sikhulekela umusa wakho nokuthula phezukwalo. Siyabonga ngoba uNkulunkulu ophilayo uJesu Kristu inkosi. Amen. Uyinkosi ephakemeyo, ongeni, uJesu uyinkosi ngizocela ubaba uNdlovu ezela ngimkhulekele, angimdobi, ngiyamkhulekela. Lokho engifuna kwaziwa. Sizocula icule engizoliqala manje. Ngiyacela nilivume siqhubeka ngimkhulekela ngoba ngikhuleka umkhuleko ongasidingi thina sonke, odinga yena nami nomdali wakhe. uJesu wami njalo uyaphila, ngiyamesaba
indlalifa Etona